Uyaphika ngempela? Yiphi imali? 250 wami uyawuphika? 250. Wanini? Angazikweleti mina. Abantu abacula ingoma ngibole. Cha angiyiboleki le ngicele yami imali. Yiphi ke? 250 lo wathi angifakele wona lapha. Mina? Ne. Ikuphi unobufakazi? Nginofakazi video? Ivideo. Ngiyavela mina evidweni. Ene phela ungani uwe wawungishutha nje ufuna imali kimi? Mina ngiveli. Awuvela uzovela kanjani? So angikho mina. Kodwa izwi lakho liyasho ukuthi ke angifaka imali. Kusho mina ngekho evidweni. And mina ngathi ngizofaka ngathi ngizofaka 130. So wait. Ngathi ngizofaka 130. Wathi yena ayibo mamncane 250 bo. Mike yabona le vidweni mhlawumbe unginikeza isamba zemali noma. Cha wawuthi angiyifake ngefoni nje. Angeke isifakazi. Hayi. Ngipitla ngobe ndinyama ngayidlanga. Hayibo. Wena ngayibona kanye baba ngiyibona. Hayi yazini lalela angisikhulu ngicela ungivumele ngisho lento le. Lalela Brenda lalela. Ngiyakupha leyo mali. Yaza. Angasikweleti. Lalela ngiyakupha. Sasayinda, khona sasayinda. Sengikuphile. Iyeke lo. Ungasivumelwana. So unprofessional. Wow. So unprofessional. Lalela ngiyakupha leyo mali. Futhi ngiright ngaphakathi enhlizweni. Uphume ufakazi. Yo. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and I'm trying to sikhuluma ke ngoSweet Guluva. Guys, uSweet Guluva, look at Trend njalo bakithi ever sitting nje win. So I was looking at this video guys and I was laughing. I'm like, yo, this guy, and ngibuka ama comment abantu bathi yo ayikwakufanele wine lo mfana unolimo uyahlekisa uyathandeka. You can tell guys by watching this video ukuthi cha even na kwi family yakhe uyilento nanimbone eyiyona ke lapha na kwi Big Brother la waboleka 250 rand kuba mncane wakhe manje bese nama 2 billion kusethi nje umuntu akasho ukuthi akamboleka imali akazani namali akho umuntu akoleti umuntu yena umsulo. So nje guys ayicha ngihlekile yezo le video le I couldn't stop laughing and I was like let me share it with abantu abathanda ke uSweet Guluva, the sweet cheese. That brings us to the end of the video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.